Hayi bo Trevor mfethu ngiyaxolisa kusimi mfethu. Hayi bo ndoda uxoliselani? Hayi bo ndoda ngiyaxolisa ukuthi ngithe ngingakushawa hamba la emzansi. Bengazanga leyo ndaba. Since manje songikhumbuzile, ngicela i-rematch njengokuthi ungishayile. Hayi mina mfethu angikho ready for i-rematch hayi. Awungitsheli lokho baba, woza silo. Malume yangibiza. Hayi bo ndoda, ubani? Futhi ukhuluma ngamuphi malume? Oh, uzosenza mina isilimo. Kodwa ngiyakubona ukuthi uyangisaba. Cha akusabi. Uthi awusabi bani Zux? Uthi awusabi bani? Uthi awusabi bani? Cha kodwa Trevor mfethu awusona isipoki ngizokusaba kanjani? Hayi yo. Cishe walimala sana. Ngifuna uzojoyina i-team yami. Brayam. Ngokubukela i-A-team nawe sosifotshela i-team yakho T-team. Yasineka. Lona son, ngangiphapheli mina ne, ngizokushaya. Ushaya uzombona kahle ubhuti wami. Baba, angimsabi naloyo bhuti wakho. Okay, imala manje nyabuya. Bhuti, khona omunye umfana athi akakusabi. Abantu sebangithatha kancane. Asambe kuloyo muntu loyo. Nasathi enzo. Ngazongiphaphela. Ngikushaya ubiza ushop. Kanti ubhuti akutazini wena sana. Nasathi, ngazongibuza nonsense. Ntana yami, shanga mpama. Ngaphini ijwayele intwana yami kahle. Aha, angizwanga nale mfana. Yona sana, kuze le ntwana yakho enzuyekela ukungifuna imali engingazazi. Kusikuthi Enzo uze kuwe azocela imali ngekho. Ya, intwana yakhe yabethrayana. Kusamele ngiyifundise isifundo. Nayi. Yona ubitha mina. Yini, nikini lento eniyenzayo. Tshela uChopla kusangiyeke. Wena son chop, lekela leyo ntwana. Mina magunga ngiphaphele. Le chop la son, hamba lapha ifoni kwakhe. Emagu, intaba hlangana mara abantu bayahlangana. Wena son, umelini la? Nawe vai. Magu, utazini ngishayile. Manje mina ngiyenzini? Ngizongijwayela. Sure bafethu, cela niba abangani bami, mina nginabangani. Okay, it's fine. Come and sit here. Oh, my mom said I must come home early. What does he? I hope lo muntu kaStiti uyasebenza.